Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwababudokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwababudokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali. Siyabingelela baba udokotela wasizwa uJabulile mfana umhlehle ekhehle lomuzulu abancengisi. Namhlanje sithatha ithuba sise 19th floor at Dark Room Studio number 1 ukuthi asizoshutha sakhela ama video abelapha endabuko ngokuhlukana kwabo ke. Umuntu ethi nje baba udokotela ngine product engicela ukuzoyiveza lapho kuwena. Nangempela siyakwazi ukuthi simnike ithuba azosiveza lo product le. Namhlanje sine representative yakabaka Mguduzi ukuthi bamthumile ukuthi akazothembeka angazibizi ngomguduzi kodwa asho ukuthi uyi representative usebenza khona uthunyiwe uyisithunywa and then ibona ke abazokunika kodwa bamchazela ukuthi uzofika ukhulume kanje baba awubingelele. Baba udokotela ngibingelele bonke abalaleli nabashuthelayo angibingelele njengoba echaza baba udokotela ngiyinxusa ngiyi-brand ambassador yenkampani yabakamguduza inkampani edila kakhulu nama health products if kukuthi nje khona ngakuzwa kahle egazini abakamguduza for now basathembakele kulesi sikhathi samanje angiqali ukufika la baba udokotela ngake ngachaza na before ukuthi umguduza wayekade udokotela udokotela nje wamasosha ngokuhlala namasosha ngezikhathi ezimbi wagcina sediscover futhi khona amaphilisi nemithi akwazi ukuhlala nama herbs athize kade wenza ngawo amasosha be strong utheme retire then waqhubeka nokuhlanisa ama herbs akhe ke nemithi ethize saqhubeka sayiphusha. Kunabantu abaningi asebesebenzisa izinto eziningi but ekufikeni kwakho lana kwafika la ukuthi inkampani yeni ikwazi ukuthatha ama herbs ajwayelekile yawenza into a tea bag not ukuthi nithathe ama drink no joko nakho lisona nathi hayi khuleka into eyodwa kuyawasha ake sibuyele ku tea bag singahamba khulu abantu abafuna imithi e package in tea bag form umuntu osuke nani umuntu osuke njani lo ake ngithi dokotela ku when it comes with tea bag umuntu one problem ye cholesterol cholesterol amafutha agcwele igazi a block imthambo umuntu one thola semncane ngomzimba but unamafutha egazini uma unamafutha egazini ibona kanjani uphathwa ikhanda njalo lingapheli umuntu before shawe stroke usuke enenkinga ye cholesterol stroke ayona akwe ngithi mina nginyanga uzishawe yini akwe ngikufundisa kancane dokotela ngoba nawe uyinyanga umuntu before shawe stroke uqale ekhathale la emva kwentamo njalo melele kube sengathi imicamelo yakhe ayikho right uphathwa ikhanda lingapheli uba namaphupha amabi kuze kuthiwa unenyongo ngamanye amazwi kusokusho igazi elingcolile ungcola kwegazi uyashesha ukuthola ukuthi uku 30 years usiyaqala usekhamba ekhuluma yedwa nama symptoms of stroke uphathwa ikhanda every day udla amaphilisi uma uvuka ekseni ukubona emakadulele phezulu kwengalo uthi uma uyivula uyaqaqamba so ungahambi kwegazi uvuka njalo ekseni unezinkwantshu wena unamajaqamba ama symptoms of stroke lapha into eyenzakala udokotela umuntu uzeshawa stroke yabo igazi malisuka enhlizweni liza la ebuchosheni once la fail ukufika on time liyashatha then umuntu mase sonteka intamo awe yebo ufuna ukuthi igazi liba late yes liyaba late liyaba nama delays if kukhona amafutha akhona that is why umuntu uma let's say waba kwi-car accident noma wakwashwa phansi noma wakwashwa anything nje ekhanda uba namafitsi uyaba kusuke amahluli akhona egazini eyenza ukuthi igazi malifike ebuchosheni i-tea sisiza njani so lona liklina imthambo egazini liklina imthambo liklina amafutha ushuthi li right ekugqumeni alikho right egqunyeni li right ekuphuzweni ngoba fanele uyiphuza lento ingene emthanjeni ifike iclean imthambo icleana even ubaba ohleze ekhala ngeqolo inyongo makufanele kulwiza impilo zekamera makufanele kulwiza impilo zekamera uhlalela ukhathele ngoba icleana wonke umuntu onamafutha especially umuntu wesilisa uyibona kanjani dokotela yabo umuthi uyachama uyaqeda uyezwa ukuthi umchamo uphumile kodwa
uma suba nama delays uthi uvala uzipho usala usuyayiphumela la umuntu enjalo endlini akageja into enjalo endlini esifuna uklina amafutha kuswa amafutha ingakho noma ichathele iba right one day iphinde ibuyele ku same problem imake lona liyachatha netele alichathe liyaphuza kuphela but yonke imthambo ekhona egazini yes imthambo nje ekhona egazini namafutha akhona ese-MK skip lesikipha siyabiza sabamguduza Qabe nabe khona ukuthi sabamguduza siyabiza yes cool usiphatheleni la Okay namhlanje ngizokhuluma ngoba i-T-Back bayalazi abantu abeliklina igazi eliklina imthambo le ngiphethe all in one uma ngithi all in one dokotela uhlanganiswe zonke izinto eklina umzimba la siklina igazi isiza isebenziswa abantu abachronic khona umuntu othola ukuthi udla amaphilisi awadla nsuku zonke but awamsebenzeli futhi awamsizi okay ayi dokotela la yini kuhlanganiswe uthekuhlanganiswe ini la kuhlangana ngoba ibizwa ngo all in one ihlanganiswe wonke ama immune booster kwahlanganiswa zonke izinto eclinicals yes ingakho ibizwa nge all in one so umuntu onenkinga yokuthi yena udla amaphilisi daily but awamsiza ayi mandotel angimkhuthaza ukuthi akayeka amaphilisi into engisho ukuthi ayishiyelana ngo2 hours vele umuntu ochronic likely uhlezi yakudokotela ngazi noma for 3 months or 6 months or a year mengafike esebenzise lezi shelana ngo2 hours noma ekseni eqale ngale makudokotela mothatha amagazi efike ecela udokotela ngibuyisa ama results amamadala uphinde ngibuyisa awamanje kuvamile abaningi not bonke dokotela angichaze not bonke but abaningi abathema besebenzisa le products le abaningi bagcina sekuthiwa i-undetectable kwabanye bayatholakala kuya ngegazi lomuntu ushukela kugcina sekuthiwa nje into le edlela amaphilisi insuku zonke ayisabonakala noma ngabe yini kugcina kuthiwa ayisabonakala namathambo unjeli phela mangena amathambo no kukhona kwamathambo kuseceleni ngoba ngithi uthi lokho kuthiwa amathambo asabonakala no kuthiwa isifo lesidlela amaphilisi daily kuthiwa asatholakala below undetectable yes no bengithi uthi mhlawumbe uma enamathambo ukuthi bese ngithi ayikeke umuntu ushuthi umbokwane la nginento ethize amathambo yabo abantu baphesa amathambo ake sibuye lana kunomuntu ozoyifuna sibiza ukuthi imbiza sibiza ukuthi yini usinike uma uthe nje all in one usuku uqedile all in one product asiyeke esingisini ufuna nje isikhuluma isinto angibaleka leli lokukhuluma isiZulu ngoba nje kunebhaca yabona kunomntwana isikhuluma isinto sibiza ukuthi yini uma uthe ucela angithi nje uma ucela imbizo yokuphuza yo-clinicals angisho njalo ngiphuza ngenkomishi ngiphuza kodwa kajeke ngiphuza njalo nginginike idosage sengiyayithatha ngikhulelwe ngiyayithatha nginamaphilisi engiwadla ngiyayithatha ngaqala ukuthi ngifuna usinikeze idosage and diet to follow if you can ikakhulu sizoyiphuza kanjani before nginike lokho dokotela ngeke nginike amakhulelwe ngeke ngikunike mawukhulele because before nginike yona kwayiyona le ngoba ngesikhathi clean yonke into ayazi implant ayiwazi umjovo so mayifika nje egazini ifika clean kwasani ngakho ibamithisile abantu dokotela ngizofuna ukuthi ngiyibheke kwi dosage ake siqale kwi dosage yomuntu okwi conventional drugs ungenziwa kwi-TB but uyidinga into supplementary usena long time use of ama ARVs lahlekelwe ishape uma appetite akasayithanda okay uthini kulabo bantu sifuna idosage yakho okay kulabo abantu abakanjalo uyiphuza 3 times a day what do you mean 3 times a day uphuza ipone ezimbili ekseni emini ntambama 2 ekseni 2 emini 2 ntambama 60 ml yes uphuza nje angithi nje ezo 6 a day 2 ekseni 2 emini 2 ntambama bese ngibuziswa yini ngithi 60 ml because ngibuka i-dietary yomuntu ngosuku at least phuza ilitha yamanzi ngosuku meaning that if ngiphuza ilitha yamanzi ngosuku ilitha yamanzi ireduce ngo only 60 ml izinto zophazamisa ngoba into esisilimazile emithini yethu yesintu we overuse it mase sirun izinto hlobo ngibhekela igramage ukuthi if sesenza khona into enzweni esibiza ukuthi iGFR whereby izinto zithatha intake too much zigcina zingakwazi filtration bengibheka lapho ukuthi i filtration rate if mina ngithatha le uthi wena
ikota yenkomishi ekuseni intambama mhlawumbe uhafu yenkomishi khona enye ukuthi understand khona ukuthi uhafu ekuseni shawa uhafu yenkomishi ekuseni intambama umuthi yaphe kwafe komesho inkomishi azilingane Yeah. okay usinika uthi 3 times a day 3 times a day. ake sibuyele kumuntu okhulelwe uthi akayithinti inhlobo okhulelwe Umuntu okhulele ose confirmed. what you mean confirmed Ose akungasebenzi isingisi ngifuna umuntu okhulelwe okay, awengithi ngoba mina ngiyanga esikoleni ngifuna unginike nje ngesintu kahle umuntu okhulelwe wenza njani ungasho ukuthi confirm ngoba mina ngazi ukuthi uthini okay, angichaze kanje umuntu obhizi ufundisa izinyanga. Abo ngithi kwenza kanje. Khona umuntu okade enza enye into ethize nje kuthangi. Okay. So manje wakhulelwa akakazi usukhulelwa, yabo. So umuntu okanjalo ngeke uzususa awumnikezi but umuntu oseyile kudokotela wathatha osenesiqiniseko yes ukuthi ukhulelwa asebesamnika kanjalo because ama herbs most of the time uma wanikeza umuntu osekhulelwa avamile uvele eclinic. So umuntu mase econfirmed nje asimnikezi nangengozi asimnikezi. Asibile kumuntu ke nje ozazi ukuthi unenkinga zakhe. Sumnikile i-T-Back for long time lamsiza futhi but useya relapse nakulona. Yes. Alisasebenzi i-T-Back mhlawumbe sekudingeka lo muthi. Okay, lo uyadingeka egazini once again i-T-Back elemthambo le eyegazi uma kuukuthi lezi zinto isebenzisile and uyabona ukuthi ayisasebenza egazini kukhona enye okufanele ngikunize ebizwa ngokuthi ungqongqoshe okufanele uyona uyithola ngo-half liter akayitholi ngelitha ufike nje unginikeze yona uyisebenzise once uphinde futhi ubuyele le dokotela akwesithatha imake angithi siyawo sokhethweni ngometho njani usirius apha lo saphinda bekoma ungqongqoshe ibizwa ngongqongqosho ngenamnyango bekithi product ebizwa ngo bekithi ukuthi kuzofika ungqongqosho ungqongqosho phela siyakwa election ungqongqosho ngenamnyango ongena kwa wonke umnyango omqondo ukuthi ungenaphi ngoba omunye utshela usungisizela omunye utshela usungisizela yabona baba dokotela ngingeze ukukhuluma kakhulu siyabona ukuthi uma kufike la fiswa kuyamakethwa nani mina ngiyifundela ngemarketing ngale kokumaketha dokotela ziyasebenza lezi zinto ngale nje uthi kuyamakethwa nani siyaspana and sinofakazi ukuthi abantu zikusizile sithathe nje ukumaketha sikube eceleni 2 thina as African sinayo lento le ekisitshele inhliziyo yethu siyakwazi ukusenza ukuthi lento iyasebenza le fake nanokuthi futhi i-layout and report yayo ngoba phela hayi ukuthi wena wedwa bafika abantu nama products akhona mase siphambana ngedosage yes idosage enkulu ngibuza ukuthi mina lento iphuzwa kanjani musuthi kumina ikota yenkomishi ekuseni mina intambama enkomishi engakanani ku1 liter udinga ukuphuza amanzi ngosuku meaning that lo muntu lo within 6 months ufuna ubona nodokotela seduza nomcheck izinto thina dokotela yazi into esibene la khinga kaMguduza neyenza ukuthi i-company yethu ikhule isabalele kangaka eSouth Africa nokuthi kulo sinoqeda 12 years manje asinawo ama complaints yidabona ngabe inyanga sethu abantu abaningi bangathola umsebenzi babe zenyanga I know manje bebe beqhabaza uMguduza bagcina beqoshwe ngelanga anginalo dokotela yawazi baziqoshwe ngelanga ngoba ngangcono lesikiphe semKS ngoba ngabe usuyazi noma aqoqa isikiphe semzimbeni dokotela angikuveze lokho ukuthi abaMguduza into eyenza ukuthi bekhule kanje 1 akuyona uthengi ilalile ebusuku ngavuka ngaphupha sekuthiwa kubo ukuthi le umnikazi wami nomsunguli wawo ufundile nje straight ufundile incwedi so yonke into ayenzayo yazi lento ishoyo yangishaya ngo2010 ngikwenye i-meeting ngichallenge lento ukuthi ngisacela ukuthi kangu-advisor lapha endabuko asizokonje ningibene advisor ningivule ukuthi ngenze umsebenzi wami ningangiphazamisi asisukeni emthini esiyiphuphile asiphuphi manje zona musukuza nokufunda ngathi no anginankinga nokufunda asikhulumi ngokufunda ngikhuluma ngokuthi ngoba ngesikhathi umkhulu wakhe ebusuku ekuphuphisa umtho ukuthi mina ngizokubuza mina preservative uthi uzosebenzisa iphi preservative akasakushonga umkhulu lokho and thereafter umkhulu azange asinike yini iloko i-caution and warning ukuthi uyamnikela umuntu okhulelwe kuthiwa abantu bancama ukuphuma ngoba ngichallenge leyo nto ukuthi ake siphumeni emthini esiyiphuphile asenze research yabo asenze research sinike unwele atmosphere usinike umhlonyana usinike isazana futhi esini usitshele usinike alarm sativa i-alarm sativa yazi uthini alarm sativa zingepower sinali izingepower satinali ujinja alarm sativa ugarlic manje umkhulu wakho mezokunika ugarlic ufuna sitshele ukuthi ugarlic unama clove yes uthi ubreak ama clove amangaki yes
ayisaxabana ngisho ukuthi ngiyacanga ukuthi approach yakho lana ihluke kakhulu ngiyayithanda izobasebenza nabanye ke soba interview ngoba ngifuna abantu bebethatha i-all in one usitshela ukuthi ubani oyidinga manje ulindele ukuthi kufone bani. Okay, akwangithi mina laba budodela masikhuluma nge all in one ngilindele abantu abathi mina sengiwasebenzisa kakhulu amaphilisi ngichronic but angisizakali. Ngilindela ukubona abantu abakanjalo then ngiyamnikeza umuntu uthi uma usuyisebenzile cela ama results akho amadala ubone noma usuyisebenzisa ukuthi kwenzakalani. Dokotela iyasebenza lento sathi kumakethe nje sibeke eceleni ukuthi kuyamakethwa nani iyasebenza le iyaphusha kakhulu. Uthini kubantu siqinisisa ukuba nawe usuyinyanga usulithengile ibhayi liphezulu ozolithenga umqhele usutholile ubeke kuphi noma ushe emotweni ucabangile ukuza nawo ukuthi manje usindise ukuthi bazothina abazalwane kuleyo yomnyanga dokotela ngabe ngidlala ngabantu mase ngithi senginobizo sengibiziwe nami ngabe ngidlala ngabantu nginxusa nje lama products futhi naye angivelanga ngathatha noma ngabe maphi it's because ngibonile ukuthi ayasebenza akhona ngoba ukhuluma ngabafundisi abasindisiwe khona iporridge engilinika inciko lenza indoda ibe nesidoda esiningi ingahlezilele so akufanele omama mfundisi bagcine sebekhathala sebegqoka noma kanjani ebandleni ngoba nakho indoda ahlezilele sebefuna ukubona abanye bakhona iparish enginikeza lona likwenza ube na more sperm uthi liyashisa egazini masolele lokhu akuyona iboost but nje lokhu lifuna isperm asiningi egazini lokhu sifuna ukuphuma lokhu sifuna uskip yeah no it makes sense kodwa sinike inamba bazokuthola kuyona sizofisa ukubona futhi ngolesibili uzayo. Okay, inamba engitholakala kuyona abakamguduza on Facebook, abakamguduza ku TikTok khona izonke izinto eziningi. Inamba engifaneleka kuyona iyafoneleka iya WhatsApp 076 343 2216. Sine like babudodela because South Africa ayisekho iprovince esingekho kuyona ama branches ethu so umuntu mengi WhatsApp noma engifonela efuna ibranch engakubo sengivele nje ngimxhumanise nebranch engakubo sebe few esibakhoriyelayo because khona indawo esingakafinyeleli kuzona but nje iSouth Africa yonke sesikhavile. Babo Dokotela babo Sizwe babo Jabule Mfana Ngehle Mlungu sithe angabuye sethu seyinyanga sigadile nje la usigade kakhulu siyabonga kakhulu thanks. Imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kababudokotela sikunikeze iBlack Stick. iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni ngeBlack Stick. Madoda ungathembela kwiBlack Stick kababudokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 Zicelele iBlack Stick kababudokotela kujabule umama egamelweni.